Engathi ingqinamba sike sabhekana nazo ukuthi uzwe ingoma nawe ubuyicompose ecishe ifane nayo ngalendlela, phoqa ukuthi iyeke wena ngoba isikhona. Isikhona. Kodwa iqale kuwe. Iqale kuwe, wayicomposa, wayicula, kodwa manje ngoba yaziwa awunabo ufakazi. Ah mfowethu, ngiyabona uhamba wedwa mfowethu, uhamba nentokazi, mhlambe yona iyini yakho, noma mhlambe nayo ikhona endimeni yomculo, mhlambe igida ngoma kanjani yona? Angazi noma ngicela ukuthi achaze. Chaza nayi mic eyakho le, eyakho le. Ngicela ukuthi achaze ngoba isiZulu sithi abantu abakhulunyelwa yilaba abangasekho. Ah suka madoda, uqedile ungethoni mfowethu. Ah mina ngiyacula. Nami ngomunye wabo ocula naye uSikhumba, sibambisene nje la kwezomculo. Nami nje kuyiwo lo nyaka lo. Kodwa ukungifuna kwakho lokho engifune ngonyaka odlule wazozazi sengithola ke nyaka. Mhlawumbe kunomuntu osekhaya njengamanje, ungaphinde usibambe lapha ku 0836846607, 0836846607, uncome lapha mfowethu insizwa ngempela. Ngazi noma phela uma umuntu wesifazane usendimeni yomculo, noma ngathiwa yeshe inkunzi, noma ngathiwa yijonga, ngoba phela usendimeni yomculo kwamaskanda ngithi. Yebo. La umbuzo engifuna ukubuza lapha, angifuni sikhulume kakhulu ngoba khona ingoma engifuna sekuyo lapha esithi sakuzwa ngani, lapho uhamba naye laphana abathumelo ye ndaba ezitha. Mfowethu uthi lo mbuzo, abantu banamukela kanjani? Usufikile endemini yomculo kaMaskandi, ngoba manje sekwaduma ukuthi umuntu nomuntu noqhawe lakhe, umuntu nomuntu uhamba nalo. Wena bakwamukela kanjani endaweni nasekhaya mfowethu uma uqala ubatshenti wena ufuna uculo uMaskandi, bakwamukela kanjani? Mangiqala nje esigabeni ekhaya. Yes mfowethu. Ekhaya akaze ngamukeleke ngisaqala. Ngizokhuluma nje iqiniso. Iyongixolela amakhono wakithi olalele njengamanje. Ngiqala nje akaze ngamukeleke, futhi angaze ngamukeleke ngalendlela ukuthi ekwazi kwaba buhlungu nakimi ngendlela okwakungamukelekile ngayo. Ngiqala umculo baba wami besaphila. Ucishe ke ukukhuluma kwakhe ubaba ubewomunye wabantu ababegqugquzela ukuthi kufanele ke kubizwe amakholo ezongipha isiguqo. Madoda. Ngangibonakala ngumuntu ogulayo. Uma uphatha igama likaMaskandi. Uma nje ngiqala nje ngithi nje ucula nje nesiginci. Ngoba isiginci bengihlala mina nasendlini kuze.